Mahebheru chapter 9 verse 25 ya ku 28 sikhuluma ngoJesu. Mahebheru chapter 9 verse 25. Hloko sakhona uKristu ungumlamuleli wesivumelwano esisha ngegazi lakhe. Ungumlamuleli wesivumelwano esisha ngegazi lakhe. Verse 25. Kungesikho futhi ukuba azinikele kaningi njengalokhu umpristi omkhulu engena endaweni engcwele iminyaka ngeminyaka ephethe igazi elingesile lakhe. Ophinde. Kungesikho futhi ukuba azinikele kaningi. Kwangesikho ukuthi uJesu alokho eyozinikela kaningi njengabapristi. So ngamamazwi uJesu yena inkonzo wayenza kwaba kanye wayiphelelisa. Lo Jesu esimkhonza abazalwane wafa kwaba kanye waphelela isacrifice le abezoyenza. Akafanga lo Jesu bazalwane iminyaka ngeminyaka. Akabethelelwanga uJesu esiphambanweni iminyaka ngeminyaka. Funa sikhulume lo yonke. Wafa kwabakanye waphelelisa umhlatshelo njengompristi omkhulu ngoba bekuyinkonzo yabapristi abanobuthakathaka bokuba bengabantu ukuya unyaka nonyaka ealtari ngenxa yezono zabantu nangenxa yezono zakhe bokuyinkonzo yesivumelwano esidala yabapristi abangenayo imbewu kaNkulunkulu kwi-bloodline yabo. Kodwa uJesu wenze njani? Kungesikho futhi ukuba azinikele kaningi. Akazinikelanga kaningi. Engeke wazinikela kaningi. Lokho akwenza eminyakeni engale kwa-2000 eyadlulayo wakwenza kwabakanye kwaphelelisa yonke into inguna phakade. Kungesikho ukuba azinikele njalo ngoMarch noma njalo ngoApril njalo ngoMarch uyabethela njalo ngoMarch useGetsemane njalo ngoApril useGetsemane wakwenza kwabakanye. Akekho uJesu namhlanje eGetsemane. Akekho eCalvary uJesu namhlanje. Akayi uJesu namhlanje nakusasa esiphambanweni. Nangonyaka ozayo akayi eGetsemane, akayi esiphambanweni, akayi indawo izo zonke lezo zinto. Wakwenza kwabakanye ephelelisa yonke into. Ngoba noma bekwenziwa bengaphelelisi lutho enhlizweni yomuntu. Yeah. Njengalokhu umpristi omkhulu engena endaweni engcwele iminyaka ngeminyaka ephethe igazi elingesile lakhe. Njengalokhu umpristi omkhulu bengena engcwele phethe igazi ongelona lakhe. Yini vele emenza umpristi omkhulu besivumelwano esidala babethakatha yingoba negazi abaliphetha kulona labo. Igazi lezinye izinto ezingenawo amandla uNkulunkulu but eziyishedo ezumfanekiso walokho kuyikho bekulindele ngoba inhloso kaNkulunkulu ukuthi umthetho bowufana neumbrella okuzothi mase kufikile izinto ezipheleleyo abantu baphume phansi kweumbrella baphume phansi komthunzi baye kulokho okufaneleyo. Kodwa ngazuthi abantu bake emthunzini angathi bane revelation ukuthi uJesu nguKristu but ba prefer futhi ukuhlala kwi-shadow yama sacrifices onyaka nonyaka. Njengomqeqeshi njengocoach umthetho sokufika okupheleleyo but abantu ba prefer ukuthi ba-observe umthetho ngandlela thizeni eyifihlakalo futhi emehlweni abantu. Yanyaka nonyaka. Umpristi omkhulu bekwenza unyaka nonyaka ehamba negazi lembuzi nelamathole.
kodwa bangasusi konke lokho izono ngoba bekumfanekiso wezono ezizakuhlanzwa ngomhlatshelo munye kampristi omkhulu indodana kaNkulunkulu uNkulunkulu ekuKristu. Yeah. 26 Uma kwakunjalo wayemele ukuhlupheka kaningi selokhu kwasekelwa izwe. So lokho yabona ke lithi yabothi iBhayibheli lithi uma kwakunjalo kuJesu into yakhe ingaphelelisi kwafanele hlupheke njalo izikhathi zonke iminyaka yonke. So lokho umhlaba wahlupheka namhlanje kuJesu mangayena lo Jesu ngempela lo iBhayibheli libhale ngayo abhala ngayo umbhalo wamaHebheru umpostoli esingamazi ukuthi ubani ongashiwonga abaningi baprefer bathi uPaul kodwa iBhayibheli lazi lasho ukuthi uPaul akuveli indawo encwadini yamaHebheru ukuthi uPaul lithi ke iBhayibheli lo mpostoli mayibhala uthi uma kwakunjalo nalompristi omkhulu oyindodana kaNkulunkulu naye unobuthakathaka ofana kubapriest abebehamba legazi lezilwane uthi kwakufanele lokho ehlupheke iminyaka yonke solokho izwe lasekelwe. Yebo mangasiyena lo Jesu ngempela obhalwe ngaye namhlanje useKalvari. Yabo nje namhlanje uzobebethelwa namhlanje okwamanje usasho amazwi awu7 lo Jesu obuthakathaka esingamazi ngoba bazalwane lo Jesu esimkhonza iminyaka yonke esambhalelwa amaRoma ngokwekhalenda lawo ofa ngoMasha afe ngoApril afe ngoMasha afe ngoApril. It's not the same Jesus who died for all. Akusiye noma ingenile lento kwisystem yethu kodwa kuyona and wrong ngeke sakwazi bazalwane ukucelebrate ukufa uNkulunkulu akubizwe ngokufa kwehlazo. Jesus. Akekho umuntu ocelebrate ihlazo. Oh Jesus. Yeah, akekho umuntu ocelebrate ihlazo ngiqinisile lithi iBhayibheli loyo bethelele phambili uqalekisiwe uNkulunkulu namhlanje kuyo celebrate iChris. Akekho umuntu ekhaya ocelebrate ukuthi umfowethu before bamkaba ngobhush amanxeba u27 ngaphambi kubaba kodwa lo Jesu ongesiye lo umpostoli abhale ngaye bayamcelebrate and namhlanje uthi indodana bheka unyoko mama bheka indodana uzobona ukuthi ngempela kuyena uJesu lo ubona ngabantu abamzoba uJesu indlela abamthanda ngayo namhlanje ngeke kubenze lutho abayi kuyophenduka cha bazobuya nezintombi namadoda abayanga kuyophenduka amazwi 7 khona into wrong ngalento vela ivela kuyona into kaNkulunkulu bona ngamazwi nengozi emgaqweni sacrifice blood sacrifice yamadimoni khona into engekho right ngalento sithanda noma singathandi siphuma kuyona noma singafuni ukuphuma. There is something wrong ngalento. Mama kunjalo wafana hlupheke namhlanje ke yebo namhlanje bezosha athi gomile. Uzobona sekukhona abakhalayo futhi emasontweni. Bekhala ukuthi babona uJesu omile. Bazi kahle ukuthi baya actor. Kho Jesu omile njengamanje udlulile uJesu kuleso sigaba. Dendikudala edlulile. Bayo actor. Baze bakuthengela ukudla uku-actor kwabo 250 milunga lebandla kalinye imali yokudla iphontsheza u5 ezeyinceku bese nina ngoba nizona inceku nolala efloor nilale ngamashidi nizobe nizithwale bayo actor khona bazobe bekhala bengeve bekhalisa ubuhlungu bezwi bekhalisa ukuzwa amazwi awu7 angabashiki indawo abashiye bekhipithile emakhaya bazobuya bese bebuye emazweni awu7 bayibuyele emikhipithweni yabo abashiya abantu bengabakhulumisa emakhaya bazobuyela emakhaya badlule bangabakhulumisi namazwi awu7 bewezwile wayifanele ukuhlupheka njalo selokhu umhlaba wasekelwa kodwa manje kunjani akusinjalo Confucius ofa zonke iminyaka hanasikhathi esiqondile futhi uzobona ukuthi ngempela into engekho ngelinye ilanga uzofa ngomhla ka5 March ezinye insuku asishintshe isikhathi sokufaka manje uyofa ngomhla ka11 April abona nje kulonyaka ngathi ufa la ngomhla ka18 mhla 18 namhlanje imayi uzofa ngomhla ka18 kodwa mhlawumbe unodlule wafa ngomhla ka5 ubani olawula leli bandla likaJesu elenza imikhuba
icontrola ispirit sikaJezebel, a Babylonian spirit. Iphakathi ebandleni. Bona ngeyifebe nje. Isithola imithwalo ziyobheka amadoda. Udala sagcina ukushela sofikile ugudi. Sithole nje inamba ezintsha ukuso ku fresh. Sibone intshebe esingakaze siyibone. WeJesu wathi ngishaye weave yami ngifake ngibabe. Bayazi abantu abamaweave ukuthi into yokufeba and ngeke baze bawe khona bethi basindisiwe. Bayawazi ngoba uzwa ngabo mebe ngifuna ukuyobaba khona amadoda izothumela kwathi ihlanganiswa. Ngeqha sengiyiwinile. Shaye inkobe. Hamba nayo hamba nayo. Wayifanele ukuhlupheka minyaka yonke lokhesa. Kodwa kunjalo. Shaye cleavage. Ngishaye izinyo lami engiyolifaka manje. Ngoba ngifuna ukufika nalo fresh lincane. Angishaye isimali cousin. Uthi yakhona. Ithathu encane nje la ibeleni ukuthi mangiveze cleavage kuvele leli bhebheshana. Uthi yakhola unondindwa spirit sikaJezebel isifebe sasesontweni isifebe sethempeli akhulume ngaso uJobe wathi bafa besebasha njengezifebe zethempeli. Yeah. Kodwa kalokhu ubonakalisiwe kanye epheleni kwezikhathi ukuba susizono ngokuzinikela kwakhe. Ubonakalisiwe lo Jesu kwabakanye ukuze enze njani asuse izono. Maye waqeda ukususa izono umsebenzi uphelele. Jesus. Banezono ke laba abasafuna iCalvary zonke insuku. Bazalwane ngiyabona abanye beze behlanye bathi siyosojike thuleni kaJesu. Yazi kaIsrael amathuna amaningi angana kulokho kuthiwa kaJesu. Olokhu ushiswa imali kuthiwa ngafe ngawolala ethuleni. Irubbish bazalwane ukukhonza izinto yingakho uNkulunkulu alifihle kaMoses ngoba babezokwenza one and the same thing yenziwa ngamaKristu. KaIsrael kunesonto elibizwa ngeChurch of the Holy Sepulchre. Lolo sonto bakholwa ukuthi lakhelwe phezu kwethuna likaJesu ingakho libizwa ngeChurch of the Holy Sepulchre. Bakholwa ukuthi liphezu kwethuna likaJesu. Ngaphakathi ke kulelo sonto bese bakhona itshe elikhulu abaliqhabula insuku zonke abaJuda bethi lana uJesu aqanyeliswe khona ngaphambi bafakwe ngaphakathi ethuneni. Bese kuyoba khona okunye nako okuzimele eceleni ngokwakho abafike bangene libhalile ukuthi lo Jesu akekho la kubhale bona abantu bathi yilona ke leli likaJesu. Maningi amathuna okuthiwa amathuna kaJesu ayenda abantu ngenxa yokuthi kungena umoya wezithombe enhlizweni zethu. Uthi uyikholo elikhulu ngoba waya kaIsrael lutho ayikholwa. uNkulunkulu akazasho ndawo ukuthi ikholo elikhulu kona ngokugibela leyo jika kaIsrael. Wayazi uNkulunkulu amakholwa wafela abaphuwa nabarich. Manje kuzoba khona abaphuwa kusho ukuthi basoze baba nechance ukuba amakholwa amakhulu ngoba kunabantu uNkulunkulu abaziyo vele emhlabeni soze baba nemali. Kodwa wabonakaliswa kanye uJesu esikhathini zokucingoza asisusela izono zonke. Indaba yakhe ipheleliswe kususweni kwezono. Yayibona le miphako ekhanda ngoMarch ngoApril. Ayihlangene nokukholwa ijoke itrip. Amen. Amaholiday. Hallelujah. Amaholiday. Niyakubaya kwivacation bethi bayokholwa kuyona ikholwa la ayikho ndawo into eBhayibhelini leyo kwenziwa. Vacation. Vacation bazalwane. Hallelujah. Umvakashi nje umbukiso ongasho lutho. Abahambe bengasikhulumisi bazobuya Sunday. Uthi ayibongwe. Kodwa uzobuye lento futhi uzobe west nangu loSathane. Uzongikhuba sengizoma zo7. Ngoshela usuku lami. Yeah. Obevele eqomile uzobuya indoda yakhe imlindile. Angeke azayo kuyona uthi asitwane ngizula amazawu7 lutho. Ngoba ipurpose kaJesu ebonakaliswa kwabakanye kwakuzosusa into exake necasula uNkulunkulu ngoba ibe ludonga ehlukanisa umuntu nokulunga kaNkulunkulu. Isono.
khonza unyaka wonke ungafuni ukuhlukana nasicabanga ukuthi uyohlukana naso ngo-April noma ngo-March ayikho leyo nto iyadlala uyovakasha ufike uqome bona abashumayeli uyohlupha phambili othi beshumayela nje ukubona umuntu ofanele uhambe naye kama high pressure yohlala kusho uJezebeli ezochitha ibandla akasashela phela ngasekhaya sebeyamaza sikayindlela zakhe zonke bazazi meke bathi abangani bomuntu othile bathi inqonyweni intombi yabantu bave bayihleke bonke bamhleke bathi wena ungazosimoshela isikhathi sethu le nto ongachoma ngayo nje intombi yakasibanibani bamhleke bathi into sikhiphela kuyona amabhadi yabethi namhla sesiqalekele sidlula kuyona wena ungasitsheli leyo nto noma uqonda ukusivimba ukuthi singabusaya khona wabonakala kwaba kanye ezosusizo amen angene enhlizweni asuse lesasona esikenhlizweni sokuthi awufuni ukukhulumisa ngomuntu wena ungakashaya u5 kulokhu uzana u1 wasemini ekhaya uzoba khulumisa sekushaya u1 wasemini ngoba the problem is that I'm not a morning person kodwa uthi uyakholwa ayikho leyo nto fanele ukuthi kusuke ngisho iqhubu lamadimoni kuwe nequnge libi I'm not a morning person ave sithanda amadimoni esingisi njalo mawuzoza intembi ebhedayo ijwayele ukuthi incike esingisini I'm not a morning person obakhulumisa oqala ukubakhulumisa ngo11 kodwa lokuhleka nefoni ko WhatsApp na ko TikTok kodwa la ekhaya ukhuluma namuntu phezulu kwalokho vele phasikile 7 weeks wazwile eyithemesesho yeshingane umuntu ibringana yenze nje ngezwa ngamuzwa ngempela uJesu Nkosi yami ngabuzwa ubuhlungu benkosi yami bethelelwa ngayizwa ngakhala ngaguqa phansi ngedolo ngathi kodwa Nkosi kwakwenze njani indodana yakho ukuphela kwayo uyidlulise ebuhlungwini omnje hey amanga imbuzi zamakhola zithi mayidlile la kwakhe egcikeni ufike uhambe ubahlafu uyobathethisa uyobahlawulisa ngeke nje mafuna ngayo komkhulu kwafanele wenze into kwafanele ukuyisa izinto zami edlule imbuzi zakho angihambe niyohlawulisa ukuthi intombi yakwakhe imithi isiwe yona beyifunani bafanele uthi yakholwa usindiswa ukuhlawulisa into abantu abangakholwa Ikope ngilokuzana imbuzi yamakhosikazi inyama yamakhosikazi ithi abantu abangakholwa icala bona umuzwe wendoda ngeke ungakhokhi iyophelela komkhulu le ndaba ayikho into enjalo ensindisweni ngoba kwala noma esefike iqhubha umfana embuzo ethi ufuna ukuthi ayijole kahle ingane ayijole kahle ilanga libalele ethi ngithi mama mkhwekazi wami angizovela Tshayithe phinda nembuzo ekhaya ngaphandle ukuthi uzolobola. Shuthi ke imbuzo ayiphelelanga uma uthi uzolobola ke sesizahlala phansi sikhuluma ukulobola. Siqala phi sigcina phi? Asihlawulisi la. Asihlawulisi. Wathi uqoma iphara ngithi sanganqoma nje ngeke ngikukhulumisa. Izolukhulumisa mothi yakho. Uliqonywe wena nonto lakho yini? Uzolukhulumisa nje impela kahle futhi. Amen. Uzolukhulumisa nje sawubona mntanami ninjani. Ngithi vele sebeqomene bazalisene ngicabanga ukuthi uzoshintshana ke mothi ukukhulumisa. Isono lento ongamkhulumisa omunye umuntu iyona le uJesu wezela ukuzoyisusa. Weza kwaba kanye wayilungisa yaphelela sekukuwena ukuthi uyayifaka yini effort yokupheleliswa kuKristu. Ngisho bazalwane umuntu esakwazi ukuthi adle inyama ethengwe indodakazi ngemali ethole bafani cha angisho lo kholo njalo angisho lo bazalwane ukunikela hayi akunikanga lutho phinda kuyena ngoba ngeke phela ngakuniki lutho uthi uzodlana wena ufuna ukudla manje usebenzisana nomunye umuntu ukuzaliswa kunabudlelwane ebuni nokuthi uzodlana kwabayibo awukhulumeli ingane lokhulumelayo ukuthi uzodlana ingane lena idlubiso sofuna ama braai pack izowenzani ngane ama braai pack
wavela kwabakanye uJesu bazolana ukuze asuse izono zokuqwayiza lokho. Jesus. Qwayiza. Qomelana umuntu ongenamali. Kade wona ngiyaba phela ngiyabona namhlanje kahle nobani ngihlangana naye estophini. Wamiyekelani? Wabonakalisa ukuze asuse izono. And wabonakaliswa kwabakanye. Umsebenzi wokususa izono unamandla okwenza ngokupheleleyo. Verse 27. Futhi njengalokhu kumisela ukuthi abantu bafe kanye emva kwalokho ukwahlulelwa. Yes, ngenxa leso sizathu kumisela ukuthi abantu bebe njani? Bafe kanye abantu. Ngoba uJesu wahlupheka kwabakanye nabantu fanele bafe kanye emva kwalokho kube judgment. Akukho kunye ngani kwalokho bazona wahlupheka kwabakanye waqeda. Nabantu abahluphekile bazofa kube kanye bavele phambi kwe-judgment throne kaNkulunkulu mebenjani mebengazange basindiswe. Kodwa mebesindisiwe bayi. Uze nabantu bafe kube kanye. Khona ke lo Jesu singamazi ohlupheka namhlanje. Nawe nje namhlanje kube khona uSimon baseKurene namhlanje, khona uPilato kwezinye indawo bageza izandla emanzini bathi angingacala phezulu kwaleli gazi. Iyabona nje kune traffic enkulu nasemigaqweni, kune traffic nasemkhathini yalesizini. Khona lo popayo okhonzwayo ngalesi sikhathi. Akekho Jesu kodwa. Yonke lento enziwayo kwathi uyahlupheka uyobe uyashisa namhlanje ngoba kulungisela usuku lwesabatha ngakusasa akusiyena lo Jesu esikhuluma ngaye othethelela izono. uJesu singamazi, uJesu ongaziwa. Haleluya. Sithanda noma singathanda akazi uJesu akwenza kube yicommand ukuthi masilokho siyokhumbula ukuthi wahlupheka kanjani, uyahlishulwa kanjani nyama akaze asho. Ngimekulo yonke mina akaze asho. Yini into eyicommand eBhayibhelini ukuthi makudliwe isidlo senkosi uJesu into ayisho. Le acting nje into eyazimele ngokwayo. Futhi ke ubuka kabili ngisho la idawo umgaqo utheni ngabe phasike. Hayi wena ukholwa kwahona. Hayi awukholwa ngeke ungayi phasikeni. Belivele lilapha phasikaleni. Futhi ngendlela abamnandi kakhona bangakubeletha bayokubeka khona. Abanye bathi bayophungula izono. uJesu akaziphunguli bazali izono uyaziqeda. Uyabona nje ukuthi khona into engekho very right. Engaphoxi nje umoya wami. Ungalingi ngiyacela. Moya wami uright unokuthula. Emva kwalento ehleli indodana kaMaria namhlanje. Ungalingeke wena. Ube usathana ozoxova umphefumulo wakho. Vele kushiwo kwathiwa mase sibile emakhaya kovela ikhubeka isenjengani. Wahlupheka kwabakanye wazisusa izono waphelelisa funda. Verse 28. Kunjalo noKristu esenikelwe kanye ukubathwala izono zabaningi uyakubonakala ngokwesibili ngaphandle kwesono kulabo abamlindeleyo. Kunjalo noKristu esehlupheke kwabakanye uyakubonakala ngaphandle kwesono, ngaphandle kobuthakathaka kulabo abamlindeleyo, kulabo abamkhonza eqinisweni longa ethi. Namakhono amaningi namhlanje singawazi nyaka onke. Amaningi angaziwa January kuya kuzodepend ukuthi uJesu ufanele ngaleyo sikhathi lo ofayo yonke iminyaka. Bese emva kweperiod yokufa kwakhe aphelele amakhono njengamazolo. Azobonakala mhla afanele makafe ngonyaka olandelayo. Yiwo lamakholwa aba umhlatshelo wamadimoni emigaqweni kuthiwe kufila amakholwa kungafanga amakholwa ngoba uma bebenegazi kaJesu ama-devil worshippers bengeke achithe igazi labo ayazi ngeke akwazi ukuliphuza ngoba linomlilo wegazi likaKristu. Hallelujah. There is no demon from the pit of hell engama phambi kaNkulunkulu iziphuze ngisho igazi likaKristu. Bonke lawa aqolwa amadimoni ngamabhasi ngeyitimela ilamakholwa angekho unyaka wonke. Jesus. Bakholwa angekho ebungcweleni kaKristu.
phuza usathane igazi labo njengamanzi uliphuza njengamanzi bazalwane ngoba manje ama-devil worshippers ayamazi usindiswe ngempela nodlalayo njengalokhu nabathakathi endaweni bayamazi usindisiwe nodlalayo bayakwazi ukufike bazenzele umathanda wabo kwempilo othi usindisiwe bayidlala kanjalo ama-devil worshippers asimathe ayazaliphuzeki mali negazi likaJesu malibuka njengelonakele liyashisa lisenza sibe weak balibuka kanjalo ashama khona wafika giqika amabhasi amabili ashaba umlotha shiswa izono akashiswanga ukuthi hayi yilo uNkulunkulu bebeya kuyena kulesi sikhathi ngoba akusijesu esimkhonza manje yilo wabo yilo bebemhambela ngoba lo simkhonza manje abantu abafuna ukumhambela mangathi asiphumeni manje la entendeni singene umuzi nomuzi la sifakaza sitshela abantu ngoJesu wonke umuntu uzokhuluma ngewashing wonke umuntu uzokhuluma ngengane nomkhuhlane vele ayishekha ingekho right abafuna ukumhambela akuthi namhlanje siyomkhonza eMpumalanga namhlanje iphasika ayekho funa ukusala futhi ke manje imshiyile kade shota ngo20 rand nangamgcwaliseli uzobuya lelo sonto selishintshile useliyekile uzoya kwebandleni uzokwazi ukugcwalisela asingeneni kumuzi nomuzi eshumayeleni ngiyazi akwazi asambe ngiserenki soxoxa sound system senze open air ngeke ngikwazi ukuyivusa ngabantu isho ngehliziyweni again uJesu lo bazalwane esimkhathalelayo ngalesikhathi akusile masimkhathalela uJesu simkhathalela January to December ngoba lento ifana nento uhlelo lamadimoni elifana neValentine ohle sibe bagijimela izipho ngeke iValentine into eyodwa nje eyodwa engenamsebenzi ngakhona ikhadi elibhalwe I love you semva kwamhla 14 February usemithi into efanayo wena avele ngokwekhalenda leBhayibheli akazi kushintsha uJesu wafana into engiyithandayo lena yamaroma yabo nje uNkulunkulu awafihla ngisho amadethi uhlakaniphile uNkulunkulu wayifihlela lechaos eyenziwa la akekho mazi ukuthi wakuMarch noma wakuApril kunezinto esizicelebrate esingafanelanga bese ayicelebrate ngoba uqedile kwamaHebheru uyabonakala ngokwesibili ngaphandle kwesono kulabo abamlindeleyo kube ngokusindiswa phandle kwesono kube ngokuphila okungenaphakade abamlindele abahlele kungcweleni abanyanyile isono abalindele uNkulunkulu ngeqiniso bangene ezulwini bakhuluma ngokusindiswa bakhuluma ngefinali la bengena emaphakadeni baphile noKristu ngunaphakade kwaba seRoma chapter 6 verses 9 to 10 kwaba seRoma chapter 6 verse 9 sazi ukuthi uKristu esevusiwe kwabafileyo akasafi uqale phansi sazi ukuthi uKristu esevusiwe kwabafileyo akasafi hayi ukuthi sazi ukuthi esevukile no more indaba yokufa kuye amen omuphi lo fayo ke namhlanje sazi ukuthi esevusiwe uKristu kwabafile akasafi naphakade yilonto esiyaziyo bazalwane ukuthi make njengoba uNkulunkulu esemvusile kwabafileyo sishumayela egameni lakhe phila naphakade akaphinde afe khona lo ofayo ke yeli khona lo ofa iminyaka yonke kodwa lo wami bazalwane uJesu lo wami nakaze ngangena indaba lomdlalo bazalwane lo kuthiwa wa uJesu sasihambela uJesu oyofa ngoLesihlanu uyangcwatshwa ngoMgqibelo uyavuka Sunday hayi bazalwane vele naseBhayibhelini alishongo iBhayibheli usuku lokuqala la uJesu avuka ngalo alishongo ukuthi Sunday vele kaze lisho nalo suku lo avuka ngalo iSunday ngenxa ukuthi thina sazi ukuthi ngokwekhalenda lamaRoma
Sisebenzisa ikhalenda lamaRoma thina ilona limisleadayo lisenzisa izinto esingafanele ngabe siyazenza. I-Good Friday ayikho into ethi Good Friday eBhayibhelini. Ayikho futhi into ethi Easter into yamadimoni. Easter Good Friday into yomkhathi. Amen. Into yasemkhathini indaba zo Easter Good Friday Valentine's into zamadimoni into zomkhathi into zikaSathane. Sazi ukuthi esevukile kwabafileyo uJesu Kristu akasafi. Khona uJesu onamandla. uJesu ongaphinda afe. uJesu ophile enkazimulweni. uJesu onguNkulunkulu ngama qualities nangokweform. Jesu weak bonakala ngokuthi izonto bakhonza uJesu ofayo. Nakwamanje uzobefile ngolesihlanu namhlanje ngosemva wa6. Izono ke into eyobidliwa lapho. Angithi phela uJesu mayefile abafundi benzani bathatha amadobo bayodoba bonke abantu babuyele ezintweni zabo uma uJesu efile. Ingakho amakhola ekhonza ewiki kanjena ejola. Akhona aze ongaphezulu okujola aze ayokliphita obizwa ngomnumzana Tom umnumzana lo ubaba wekhaya usho into umfana. Kusho intombazana kuthiwa umama wali lakhaya kusho intombazana efana ngabe iyaxosha iyagoduka. Ngoba bakhonza uJesu ofile. Bazofikelana izolo uJesu asafile. Friday ebusuku isuku lezolo. Gqibelo 24 hours wakhona isuku lezolo. Sunday isuku lezolo until kuze kuthiwa uvukile. Sebehlabelela besonto ngasonto lo uvukile. Ukuze kikize ubona ukuthi kwenzeka isimanga. Sazi ukuthi esefile. Esevusiwa kabisafa. Esevukile nje uvukile bazalwane uvukile kwakhuluma ingelosi yawutshela uMaria Magdalene yathi uJesu benifuna uJesu obebethele yathi akakho lapha uvukile lo nto efanele maze bazalwane akakho uJesu ethuneni angeka ethuneni namhlanje so nakusasa uzobe ngeke ethuneni wavuka uJesu kwabakayi endakasafi naphakathi akakho lapha bathozani nibone labelele khona kube ngubufakazi ungaphindi nayihlanganisana namathoni athozani nizobona nansi indawo labebekwe khona akakho lapho uvukile so njengoba uJesu evukile nemphefumulo yethu iyaphila njengoba uJesu evukile nengqondo yethu iguqulile njengoba uJesu evukile nokubuka kwethu akusafani njengoba uJesu evukile nobuthakathaka bethu kushintshile siphiwa amandla phezu kwamandla. Siphiwa amandla. Siphiwa amandla. Uvukile uJesu. Akasafi naphakade. Uthi weMaria Magdalene ungangithinta ngakayi kubaba ngoba imfihlakalo lengivuke nayo akusiwona umzimba nje kodwa ngivukela kuNkulunkulu ngivukela amandla ngivukela glorification yabangcwele ngivukela ithemba athi uMpostoli Paul athi uKristu kini the hope of glory. Hallelujah. Uvukile. Uvukile. Abamvangelo ambeshela abakhonza uJesu uvukile. uJesu uvukile bazalwane. Amen. uJesu uvukile abantu umvangelo wamaskini gym akakhonza uJesu uvukile ngoba uyokhuba abantu besifazane ngokuveza izitho zomzimba ezingafanelanga ngabe bazibona. Inhloso vele siyayazi thina sikuyezweni. Bangishinyazo ke vele umuntu oskini gym oqina idolo qina uqakala uziyobona lapha emazambaneni ubonza ikhona. Into ngathi kwendawo nerong ngesikhathi esirong. Ivangeli bazalwane libe ivangeli nje siyelokhu esikhithazana sinceka sifuna ukuba baningi amanyala silokhu ehleli namanyala ulokhu uza ukuthi weJesu. Mhlawumbe babiza abanye sengiyamazi ngoba khona imphatho wayibona. Olize lami igama futhi ukuhlakaseleni kaSibani bani ngoba khona izinto ozibukakela ubonze. Adala uNkulunkulu. Qhubeka. Ukufa akusabusi phezu kwakhe. Akusabusi ukufa. Shuthi ngamamazi bazalwane akunaJesu ozobefa namhlanje asikho lesidingo sokuthi washo amazwi okugcina ke manje wathi kufeziwe. Ayikuze kubanga amazwi ungene kudedelwane ndodana bheka unyoka kufeziwe mama bheka indodana wena. Akusabusi ukufa phezu kwakhe. Sizalwe kwenziwa lento bazana chaza ukuthi right. Basovumelana ngeqiniso.
and ubuningi babantu abayenza akuchazi ukuthi wena ongakwenzi wrong wena into bazana bayirong ayidetermine nobuningi babantu abayenza ukuthi right wrong noma ngenziwa umhlaba wonke my right noma ngenziwa abantu ababili phone verse 10 ngokubukufa afa ngakho wakufa kanye nje ngenxa yesono wafa wakufa kwaba kanye ngenxa yesono akufa wafa kanye ngenxa yesono akusekho bazalwane uJesu aveze lokho iminyaka ngeminyaka yingakho encwadini yamaHebheru lithe izwi kaNkulunkulu encwadini yamaHebheru lithe izwi kaNkulunkulu ngaye bazalwane encwadini yamaHebheru nangikhohla into ebengifuna ukuyisho lithi iBhayibheli wakufa kwaba kanye ngenxa yesono ngamamazwi ukufa akusenawo amandla kubusi phezu kaJesu ngoba umsebenzi awuzela wawuphelelisa lithi ke iBhayibheli 9 engikhumbulayo kade ngifuna ukuyisho encwadini yamaHebheru lithi uma sona ngamabomu awusekho omunye umhlatshelo ngenxa yezono zethu khona bayiphasike methi bawuphungulisa ngoba vele uzobehlatshwa amanga la usathana wahleba ngoba usathana uhlele siphambanisa leBhayibheli lithi iBhayibheli masona ngamabomu awusekho omunye kodwa ukuzwa iminyaka kuhlele kunomhlatshelo omusha amanga usathana menjalo mezohlana sezinto usebenzisa scripture ukuze thina sibe ngaphandle kwezwi bese kuya abantu abaningi abasindisiwe ihokho njengalokho uNkulunkulu esho kepha ukuphila akuphilayo kuphilela uNkulunkulu kodwa ukuphilayo kuphilela uNkulunkulu njobe ephila ke manje uphilela uNkulunkulu naphakade lithi ke izwi kaNkulunkulu bazalwane encwadini kaHezekiel chapter 8 verse 14 ngizocela siyibheke sithandaze kwakunesithixo lapha eBhabhiloni esasikhonzwa babantu kwakunesithixo encwadini kaEzekiel esasikhonzwa babantu esaseBhabheli isithixo babe sibiza ngoNkulunkulu besikhothamela abantu bakhona and uNkulunkulu akayithandanga indaba yalesi sithixo njengalokho singekho isithixo sike enhlizweni kaNkulunkulu njengalesi esikhonzwa manje Ezekiel 8 verse 14 Ezekiel chapter 8 verse 14 wayesengiyisa esivalweni sesango lendlu kaJehova elingasenyakatho bheka nampo abesifazane behlezi belilela uThamuzi naba abesifazane uNkulunkulu uhambiswe Ezekiel ngomoya uyombonisa ngombono amanyala enziwa abantu bakwaIsrayeli bahleli bavala umnyango nasi isithixo basikhonzayo gama laso uThamuzi uThamuzi is a Babylonian god isithixo esasifa minyaka yonke siphinde sivuke kuphi kwi-imagination yabantu bangaleso sikhathi ababesikho baba yabona njengoba labo besifazana babona bekhala babekhalela ukuthi kwakuyisikhathi sokufa kwakhe uThamuzi yiso ke bazinwele lesisikhathi lesi sokukhala kwabesifazana bethi bezwe ubuhlungu bendodana kaMaria ebethelelwayo namhlanje sasifa minyaka yonke lesithixo sibizwa ngoThamuzi bakhala abantu beyimagine ubuhlungu adlula kukho uThamuzi namhlanje ngoba uyafa ngaphinda avukeke mhlawumbe ngosuku avuka ngalo kuona lo nyaka emva kwensuku ezimbalwa efile ubona kanjani kangathi sikhona manje ibandla libuyele kuThamuzi ubona ngokuthi minyaka yonke kunalo Jesu ukuthi uyafa usathane kukhonzwa eBabylonian god eqashe ngegama elingcwele likaJesu Satan qashe ngegama elihle elingcwele eliphakeme elinikiwe amandla kodwa abantu bayokhalela uThamuzi ngoba uyafa yeni abeseyavuka uThamuzi kodwa bona iminyaka yonke befelwe bevukelwe uThamuzi akushintshile utho kubo ngabo futhi uThamuzi kethizwa kunengozi ngoba isacrifice kaThamuzi abantu baba isacrifice kaThamuzi this Babylonian god abayikhonza yiyo encane ibigazi labantu bheke namanje report makudlula past lokuzana
indaba ya Good Friday uthi bawube bangapha abantu ozokuthiwa bafile engozini kube kuthiwa mhlawumbe engcono kulonyaka ufile abawu200 kuthiwa ungcono sacrifice kaThamusi eBabylonian God efa minyaka konke iphinde ivuke sikuphi thina njengebandla laba besifazane bavala unyawo umaye ubuhlungu base babe nezibithwala uyafa uThamusi sikhonza imimoya waphindwa waboniswa uHezekiel wabona abanye beguqile bekhonza ilanga isithixo selanga sikuphi thina njengebandla sidinga ukuphenduka bazana siphume emikhubeni la Jesu ofana iminyaka yonke Jesu uyikho ngenamandla Jesu ohlatshwa amasosha nanamhlanje ngemikhonto nobehlele ezulu kodwa uyahlatshwa namhlabeni sikuphi thina njengebandla barayithi mhlawumbe abanye thina sindiswe bazasikhulumela amaqiniso uthi uPaul Paul nisikhulekele nathi uthi masivula imlomo yethu sikhuluma imfihlakalo lebazalwa kuyo kaThamusi abantu abaningi bayifundela nje bayifile bangayina uThamusi wayefa iminyaka yonke evuka njengalo Jesu singamazi ofa iminyaka yonke evuka kodwa lo simaziyo sazi ukuthi esefile amini sevusiwe kwabafile akasafi naphakade sikuphi thina bazalwane njengebandla uJesu angasho kanjani bazathi akucelebrate ukufa uNkulunkulu akubiza ngokuthi ukufa kwesiqalekiso encwadini kwabaseGalatia angasho kanjani akucelebrate ikheso uNkulunkulu sikuphi thina njengebandla ubani okwazi celebrate kubo ukuthi into celebrate ingane kaMama sebeyidabula nje ngasikhathi gwazo elwamfana seyidabula ngokuqapha nje isikhathi salozi isikhathi nje celebration ezimndeni family gathering ye family so celebrate ubhalisa siswethu wakwazo boyfriend yakhe sikuphi thina njengabazalwane so celebrate inhlamvu ezo7 ezadubula ugogo wethu sikuphi njengebandla banye baze balengisa iphambano bazama ukhona into kwafelwa uma wakhe ngembazo aqeda abo 10 isilokhuzana necklace yembazo esikhumbuzo nje ukuthi kunomuntu ekhaya kwafa ngembazo sikuphi thina njengebandla siyayibona into eyihlazo namanyala engafanele ngaba siyayenza bese siyaqhela siyasuka kuyo abanye namanje bakhubekile ngebawulala uthongo ngoba bagejwa amanzi awu7 ayindakhona eBhayibhelini bangawafunda bawashumayele mhlawumbe kodwa bafuna kulesikhathi sonyaka ngoba kune spirit eBabylonian God okwenza umhlatshelo kuyona wake up Church of God asiye ukuhlambalaza uJesu sithi siyamdumisa asiye kumhlambalaza sithi siyamdumisa asiye kumshonisa phansi sithi siyamphakamisa angeziphakamisele yena yedwa ngenkambo engcwele simphakamisa uJesu ngobungcwele nje bona bodwa hayi ngokudla ngoba lithi iBhayibheli umusa kaNkulunkulu awuzomisa iziphuzo namadrink hayi bazalwana siyasiphenduka asibuye bazalwana asibuye emkhubeni ungangitshela ukuthi uzelwe yenziwa kodwa ayikho vele iyabheda iqiniso ukuthi uzelwe yenziwa kodwa iyabheda shuthi sengabheda amabishop kodwa ngane yami bazalwane ayikho lento ukuthi yenziwa ubani akusho ukuthi right asiphenduke bazalwane siyisole enhlizweni zethu sibuyele kuNkulunkulu Jesu wafa bazalwane kwababanye ophelelisa umsebenzi yabona lo Jesu bazalwane ozobekhala namhlanje akuyena bazalwane indodana kaNkulunkulu akuyona indodana kaNkulunkulu ngivumeleni bazalwane nginiconvince ukuthi uThamusi eBabylonian God sime ngenyawo sithandaza